Kukhona into engifisa sibe aware ngayo. Ile yesandla esinoboya within i-MK Party. Ngicabanga ukuthi ama-development wonke umuntu wabonile. I-infiltration kuMkhonto weSizwe siyisimpula nezimpande. Siwisa izihlahla ezinkulu ezikhonyandwa ka-ANC ezikulomkhonto wesizwe. Ngifuna ukuba ne-warning ke kulaba ababeseva leya interest unaware ukuthi babetraya abantu base South Africa. Bafowethu, zigade into yenzayo ngoba uzoyithola ubetray revolution unaware. Sisho kudala from ngoFebruary samakhomanda ukuthi nangu Khumalo edayisa ngerevolution. Saba babi kwabanye, sesaze saqanjwa namagama, sabizwa ngamagama wrong, because the intelligence work ebesiyenza ibisho ukuthi kunesandla esinoboya kulabantu. I'm happy ke today ukuthi uMkhonto weSizwe uthe all units of intelligence aqhamuka nento eyodwa, sase simxosha uKhumalo nethimba lakhe. Nane nisasela phansi enihamba noKhumalo, your days are numbered. You must be clear, you can't uma endleleni yabantu sebefuna inkululeko yabo. Wena othatha uMkhonto weSizwe ngokweyikhundla uzoba nenkinga. Into yabantu le, akuyona into eyikhundla, akuyona into yama-credential ukuthi wena ngo-1962 wenzani. La sizoseva abantu ngaphandle kweyikhundla, ngaphandle kokuma nayiphi faction. Sine faction eyodwa ekuthiwa uMkhonto weSizwe esifuna u-230 ngayo. Those abayi-aligna nalama faction, they are betraying the revolution of the people and siyanikhuza. Akekho omkhulu la, into yabantu le. When isishiya lelizwe sasithunywa abantu bethi asihambe siyojoyina umbutho wabo, sibuye sizobavikela, and we did exactly that. And now we are back, sibuyisela umkhonto kubanikazi bawo ekuyinina, inina abanikazi balomkhonto wesizwe. Ningathuswa ke abantu abanitshela ngama-credential engawona wakulomkhonto wesizwe party. And understandani into eyi-one la kuMkhonto weSizwe party: ama-credential akho sizowabona ngokuthi useve this organization yabantu ngokweqiniso. Sixolele ngomlando wakho wala uphuma khona, sixolele ngomlando wakho wala uphuma khona. Two, macomrade oMkhonto weSizwe, let's make sure we secure ama-election, because lamasela la phakathi kwethu, lamasela athengwa ngama-brown envelope, abehamba ne-interest ya certain people abangasave interest yenu, bavimbeni, bagadeni, ngoba sebe already bayayi-aligna, bathi ba ama-party agent, abanye bathi siyobani ebusuku. Ningayivumi nonsense, into yenu le. It's a last chance of a black person uyokuzikhulula. Understandani-ke maqabane ukuthi sine-duty yokusecure ama-election, and iduty yethu isekutheni asigade ogqoka isikibha esiyellow, siphinde sigade lo ngime naye ogqoka isikibha esigreen ukuthi akawuthathile yini ubrown envelope. Sibazwile bethi asingawasayini ama-signature okuqualifyisa uMkhonto weSizwe ukuze ungene kwikampeni. We rise as uMkhonto weSizwe, sathi lutho, comrade uMpungose, mawusudayisa ngerevolution awuzuyenza lento eshiwo uKhumalo khona. Ngisho abayibiza ngamasosha ebebekhipha ama-voice notes ethi abantu abangawenzi lama signatures, lama signature bezosenza siqualify for ukuthi sikwazi ukungena evotini. But ngiyambonga ucomrade uMpungose, ngizom-introduce nje uconvener weprovince yakwaZulu, ucoordinator weprovince yakwaZulu Natal. Ngenhlanhla sinaye la, okuyena osukumile wayithatha i-order eyayiqhamuka kumakhomanda ukuthi will never betray revolution, uKhumalo uyadayisa. Sawenza ubusuku ne-night and lama signature saqualify kaZulu Natal, saqualify national, saqualify eMpumalanga, saqualify eFree State, saqualify eWestern Cape, kulodi kwaZulu Natal today. Sebeclaim ivictory ababehamba noKhumalo, bathi hayi, bona ababetha ama-signature wenziwe, whereas they were sending ama-voice note okuthi nina ama-comrade ningawenzi. Bagadeni, akusho ukuthi ukuba isosha loMkhonto weSizwe you are trusted. Ama-askari aphuma kuthina ayibetray this revolution. Amandla! Ake nginibingelele, ngane zakwethu, kuzo zonke iy'ndawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Lena yividiyo esabalale ey'nkundleni zokuxhumana lapho omunye wamalunga we-MK or oyilunga le-MK kade ekhuluma khona ngesikhathi i-MK ikhankasa. Ngiyathemba niyasibona isithombe sakhe, sesifakile la kade ekhuluma khona live ngesikhathi i-MK ikhankasa, echaza ukuthi ubaba uKhumalo, uJabulani Khumalo, uxoshelweni kwi-MK Party. Ungakhohlwa-ke uku-like, ushare, usubscribe. Simane sikuthulela zona nje iy'ndaba zishisa kuyona le channel. Dankie, siyabonga.